Ngedini ukorobhe yonke le ndawo lizophela ngampela isibhuku uzobona. We gogo Sidawu nje kodwa siluvilika loyo. Hayi khululeka, kuningi kakhulu lapha ekhaya ngizobuyela nawo nale ubicarbonate. Khululeka mntana. Ithi ngiphuthume kolanda lezi zinto. Ngike gogo. Hawu, Mangubane, sawubona. Njani Madlela? Hayi. Iso lesifo esiswayo. Ungaba amawele kodwa aseke ayikhuluma indaba yamalungiselelo omfihlo. Sisi ngisaphuthuma ekhaya ngiyakuthatha amaphilisi e-BP. Hayi hayi angibula. Oh, Ungabuza kubona abantwana. oh, ncese ntombazane. Ake ngibabheke. Yena ngizwe. Oh, Nkosi yami. Oh, Somandla. Usikadumzila la. What's number five? What's good? Usikadumzila la. Hayi ngulaka bafani man bafani. Usikadumzila. Hayi bo. Kwenze njani manje wena nezimpongo? Unjani manje yini kadula notongpo? Ngithiwe lapha ehlathini. Bengiyifica lapha ngizwe yakhala. Manje ngabona ukuthi angivele ngiqaqe bo ngisisi. Bengiqaqa mfethu ngiyibona ukuthi hayi kahle usho sidokile lezi ezinye behamba nazo zishilo yabo. Manje ke ngiyidayisa mngani wami. Ibuke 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 ibuke. Ima kahle wena. Ibuke. Hayi azama iqhingizana ayinawo shuthi i-DP yalasi. Ayalasi. Kodwa iyanuka bo. Yayibuke ibuke. Hayi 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 Sabelo mfethu kanti wena uyahlanya nekhanda wena. Yini manje? Wena imbuzi abhemsini nje lena. Wena zonke imbuzi zalo muntu zinalophilo. Ngempela. Oh, ngempela mfethu wasabela kahle kahle unayo ingqondo ekhanda mfethu noma ila ezantsi ey'nqeni. Ungamtshontshela kanjani umuntu mfethu kade kweleta uma wakho mfethu. Yena futhi lowo muntu lo kade gugula uphahla lakini wena. Isize phela ubaba uzosiza. Mfethu bengasazi ngizobamba ngihlanganise nawe mfethu. Nawe uyazi uBenson hleze engekho lapha. Uyasazi isimo ushukela sinjani. Sabelo Sabelo ngikuzwela impela mnganami. Kodwa mfethu akuyona indlela yokwenza izinto lezi mfethu. Obhekane namaphutha akho mfethu wabheke ngqo. Sengilahle wena manje shukela mfethu. Ngahle wena mnganami ngizoshona Sabelo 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 mnganami mnganami angikulahla. Umfowethu wena. Kodwa mfethu mina ngeke ngibulale lesa sipakupaki esiwuBenson. Mfethu ngicela uhambe mfethu uzongiqhatha nehlase lana. Mzini. Mfethu hamba Sabelo mfethu hayi. Lungile mfethu. Saba. Hayi hamba wena. Hayi. Hayi wena. Hayi umenzani manje msamanzi Sabelo? Ungikhumbule Nkosi yami, ungikhumbule Nkosi yami. Thabile, hayi bo Nosi. Wozani kugogo. Mangubane we, umfundisi uZondo ngapha. Ufunani ke manje? Qonqo. Okay. Sawubona Awu, mfundisi. kulekile ekhaya. Yebo ba. Ngiyaphila Mangubane. Hayi siyaphila baba umfundisi Awu. njani? Hayi bonga inkosi. Amen. Oh, siyabonga. Amen baba. Ehhe. Cha, alikho elimbi. Yebo baba. Bengisendleleni Mangubane ngithi ngiyoqa. Amawele. Yeah. Thushu ngesivinini nangu wena. Ingabe konke kuhamba kahle ayaphila amawele. Ah bamfundisi, bengijaha ukuthi ngizocisha itofu lana. Cisha Oh. amabhodo ami ngoba into yokugcina engifuna ukuyibona ukushelwa umuzi. Kodwa ke baba umfundisi kulungile ahamba soficana khona. Awu, ucisha isitovu phela kuyona into etheni. Ngizokulinda nje khona la. Kona bamfundisi khona inkinga enginayo bengithi nje ngifuna ukuba ngeke ngizokwazi ukuthi ngiyese. Cha cha kulungile yobe Mangubane ngikuzwa kahle. Asidibane khona. Hayi, kulungile. Cha. Siyahamba kahle. Ayibonge inkosi. Siyahamba kahle. Amen. Ewu. Awu, ngiyabonga. Simakade sezulu. Hayi. Mm-hmm.